Kubuhlungu ukushiwa ngumuntu omthandayo, ave kubuhlungu ukushiwa ngumuntu omthandayo, ave kubuhlungu ukushiwa ngumuntu omthandayo, ave kubuhlungu ukushiwa Ngizokhala ngumuntu omthandayo. Sele ngedwa. Uhambile emhlabeni, uhambile emhlabeni, kodwa yini uNkulunkulu adala ukufa emhlabeni? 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 Kodwa yini uNkulunkulu adala ukufa emhlabeni?